zizohlala ezinyaweni zakhe abathi nawo haleluya noma zishayini yaqala waze kwaba imanje kodwa uzohlala kuNkulunkulu haleluya bazalwane awushayisa enkulu kakhulu siyabheka sithotele intombi ngaphandle komoya ongcwele ukuthi sikaye haleluya bazalwane bingelele my father the angel of your house haleluya nomama wami haleluya haleluya I am so happy to see you mama haleluya haleluya bazalwane haleluya nami ngifakazi haleluya bazalwane I was on crutches for 2 years. Hallelujah. Nikakhulu kwenza lesikhathi ngiphathekile ngithi hleka. Hallelujah bazalwane. So we're more for your life. Hallelujah. Bingelele our chairperson. Hallelujah. Usisigcinile. Hallelujah. Bingelele umfundisi wethu umfundisi Thathwa egameni likaJesu. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Mama wethu prophet haleluya mfowethu ayikulola haleluya ngena bomama bonke haleluya abo baba bonke inkombisi zayisabesuli kanye nabo David bethu ngameni kaJesu Kristu haleluya maye kumnandi kaJehova haleluya sihlangane nje sirejoice kube mnandi sikhulumile like haleluya sikhesekele omunye bese nje sihlangana ngayo egameni likaJesu haleluya bazalwane sizongena enkonzweni hallelujah. Hallelujah bazalwane. Sizobonga uNkulunkulu ekuseni. Hallelujah. Uthi masiyele emasangweni wakhe ngezibongo. Hallelujah. Hallelujah. Ngathi sinayo leyo privilege yokungena emasangweni wakhe. Basasingeniswa amahlangano utho. Beba siza ngezibongo. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. uJesu before azovusa uLazaro. Hallelujah. Ikhawuthi imile la. Hallelujah. Akavusi kala pasiya kuNkulunkulu uthi baba ngiyabonga ngoba haleluya bazalwane uyabonga ngenzakali lutho haleluya awubongi ngoba uphethe something kuNkulunkulu haleluya kodwa uyabonga ngoba kuNkulunkulu uyasho ukuba umhayise uthi I am who I am haleluya uthi nguye onguye haleluya uye nosidalile uye in control of everything haleluya haleluya uye in control of isasa lethu thina sazi ukuthi isasa lisiphathelene haleluya yaphela uhansi bonke haleluya bazalwane so wayebekithemba lakho emntwini wayebekithemba lakho ezangomeni ey'nyangeni nabo abalazela kusasa bathi uNkulunkulu uyazi haleluya uNkulunkulu uyazi ngawe uyazi imfethi ezithanda ukuthi kuyoyenzakalani ngawe haleluya bazalwane masilalele uNkulunkulu singasuki kuNkulunkulu haleluya nanoma sezikhona inkinga kepha masibambelele kuNkulunkulu egameni likaJesu haleluya sizombonga haleluya nasizongena emasangweni wakhe haleluya bese siyabonga ukuthi Ebeneza usithwale kwaze kwala zikhona ziningi uNkulunkulu ube muhle uyowathembeka haleluya sizokhuleka bese siyabonga egameni likaJesu ubonge nabantwana bakho ubonge ngomkheni wakho ubonge nangale inkinga ebezibekhona zingenziwa kulo muntu obuye namhlanje haleluya ziqinisile kuba bezingekho uzowenza haleluya so sizombonga you're going to count your blessing you're going to name them one by one haleluya bazalwane egameni likaJesu sizosukuma sonke bese siyabonga babe egameni likaJesu